Siphefumula ngenxeba. Ligawulile izembe esifundazweni sakwaZulu omnyama, uZulu weLembe leqamanye amalembe ngokukhalipha. Uwile umuthi omkhulu ukuvikela isizwe ngomthunzi wentuthuko. Bufikile ubusika, basikaza maqede basika izimpande zomuthi. Abadala nabancane babuza imibuzo benkemile, bethukile. Kuzamazama isakhiwo sokuletha izidingo zabantu. Nginyukele entabeni, ngifake esami ukuvikela imikhovu. Ngiyibonile ilishumi nesishiyagalolunye ubuningi, ngenxa yalokho ngazivalela endlini kalunguza ngewindi. Akulahlekelwanga iqembu kuphela, kulahlekelwa isizwe. Yebo, ilona elisitshalile isihlahla lasichelela sakhula saqina. Sahola phambili kwizingqinamba zobuholi obuqinile. Sajatshulelwa ngabantu sibiza ingoma yempumelelo. Bonke bahlokoma bebephethe umkhonto wesizwe. Umkhonto wokugwaza imkhovu ingabusabulali isizwe. Mvelase kuningi okwenzile ebuholini bakho. Ngiqale ngaphi? Kugijima imoto yamanzi emakhaya ngenxa yakho. Kucwayiza izinkomo sakuxhopheka ngenxa yakhe ebusuku. Pho sizothini? Bekumele kukhanye sipheke, sidle sisuthe. Siphefumula ngenxeba, lala ngokuthula Richardo Mthembu. Siphefumula ngenxeba, nansi imkhovu ihlasela futhi. Omama besizwe bayavevezela, babheka indlela ehanjiwe. Abanye bakhumbula ekukhuleni beyogcwalisa amalahle omlilo. Umlilo wesithombe somabonakude wesikhathi esedlule. Imindeni ibihlangana ibheka isithombe ngokuhlanganyela. Ababevela kububhanyabhanya bezithombe sebalala. Kodwa leli qhawekazi belingakozeli obangunaphakade. Ngingumfana wodumo kumabonakude kwi-Beat the Drum. Ubambe iqhaza elikhulu ekuphucululeni impilo yami mama. Ingakho ngithi lala ngokuthula mama Mary Thwala. Siphefumula ngenxeba.